Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu uba siphinde sihlangane ngale ndlela namhlanje. Sibonga impilo, sibonga ukuphila. Hawu kodwa uNkulunkulu wethu uyasithanda. Siyambonga kakhulu, ngiyamdumisa ngaleyo nto. Siphumile-ke emkhosini bazalwane wensuku ey'ntathu ebesingene kuwona. Sikhulekela abafowethu osekuphume izwi esihogweni elifuna ukuphila kwabo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, hhayi abayindawo basekhona sihlezi nabo. Siyabonga kakhulu, siyabonga amasosha laphaya abekanye nathi kulo mkhuleko. Bazalwane phela igruphu isinkulu kakhulu. Uma ningangibikela nonke ukuthi nami ngiyangena, ngakho ngiyacela nje ukuthi nibekezele. Zolokhu yishintsha nje izinto zingafani noma sibancane, zishintsha. Sikhulekeleni ukuthi ungashintshi u-3 minutes ube mncane. Sikhulekeleni lokho, kodwa kwamanje usalungile u-3 minutes wama-voice note. Noma abanye bewephula-ke, angazi ukuthi kubuye kwenzekeni, bawenze abemabili abemathathu bangaweqisi 3 minutes, uthi uma just add isikhathi agijime ko-6 minutes. Angazi ukuthi ngoba kuyachazeka, and wonke umuntu ongenayo uyayithola i-voice note ene-maximum of 3 minutes VN nekhuluma ngama-emoji. Wonke umuntu uyayithola, kodwa khona abantu abalokhu bewalethile ama-emoji. Hhayi, balokhu bewalethile nje, angazi-ke. uNkulunkulu uyobona eseqoqa nami angazi. Ngihlale nginitshela ukuthi akuyona eyami le group, ngisho nebandla akusilona elami. Linomnikazi walo walithenga ngegazi eGolgotha. Mina anginalo ibandla, angidalanga muntu, mina anginamuntu. So-ke inkinga nje anginayo, kodwa kubuhlungu ukuthi abaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 56 lithi amandla esono ngumthetho. Uma sekubeka umthetho kufanele siweqe, ngoba uma sesiweqile sekuyisono kufanele sisivume. Angazi-ke ngubona ngamabomu awukho umnikelo ngesono. Angidlule lapho. Silindele abasha ngokugcinwa inkosi kusasa. Inkonzo yokuqala izoqala ngo-1. Inkonzo yesibili kufanele iqale ngo-4. Yokuqala ngo-1, yesibili ngo-4. Ngiyacabanga, ngisazi kahle uhlela lokho kimi kodwa selwenziwe lona. Bengizonitshela i-theme manje-ke angithanda ukungayisho kahle ngoba uhlelo alukho kimi njengamanje, kodwa seliphrintiwe selwenziwe. Abazukulu bami laba abancane baligoqa balimisa ukuthi lube ngendlela efanele. So bakhona la bezivalele khona ekamelweni baligoqa uhlelo. Kodwa-ke i-theme inhle kakhulu. Noma ngasakwazi ukuyihlanganisa kahle, ithi konke okusezweni akuveli kuNkulunkulu uBaba. Khumbula phela izwi lenkosi ithi izwe liyadlula nenkanuko yalo, kodwa wenza intando kaNkulunkulu umile kuze kube phakade. Ayike angidlule. Soqala kusasa leyo ndaba kokugcinwa uNkulunkulu wethu osithandayo. Ngiyacela-ke sivule amabhayibheli ethu, izwe lomgogodla abasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ake siguqe sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, moya kaNkulunkulu ophilayo, moya ongcwele, siyabonga. Uthando sithanda ngalo, siyabonga ukusihlanganisa ngale ndlela. Siyabonga ukuphila. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sisize siyenze intando yakho ukuze singafiki phambi kobuso bakho usho uthi ngangikudalela ukuthi wenze u-1, 2 no-3 kodwa uwenzanga. Sisize Nkosi senze lokho osidalele khona, singenzi esibona abanye bekwenza kanti akusikhona kwethu. Khuluma-ke moya ongcwele ngezwi lakho namanje, usisize usikhulise kumoya. Ngiyakhuleka ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Basaphephile, basendleleni,
abasuka eKapa baphephile basesendleleni. Siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngabo, bezinikelile baqasha itekisi. I-challenge leyo yokuthi yini thina ezivimbayo siqashe imoto mase siye emvuselelweni eCape Town, sifike sificane khona. Asifunde-ke izwi lenkosi abaseFilipi besibili chapter 2 verse 9 kuya 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, abasezulwini, abasemhlabeni, abangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu KRISTU uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Asiye ezwini 1 Peter chapter 4. Sofunda verse 14, 15 and 16. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe, ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba mangabikho kini ohlupheka ngokube ngumbulali noma yisela noma ngowenza okubi noma engozigaxa ezindabeni zabanye. Kepha uma ehlupheka ngokube ngumKristu makangabi namahloni, kepha makadumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Sasisiya-ke kwabase-Efesu, singene kwabase-Efesu, sakhuluma ngabo, sasadina kuverse 28. Ngithanda ukuqala ku-25, Efesu chapter 4. Ngakho lahlani amanga, nikhuluma iqiniso. Abantu abafuni ukwalahla amanga. Ngakho lahlani amanga, nikhuluma iqiniso, yilowo naloyo nomakhelwane wakhe. Lokhu singamalungu omunye komunye. Siwaqambe kangaka amanga kumakhelwane. Uqamba amanga phela ukubulala. Ufunda uJohn chapter 8 verse 44. Qale ku-44 la ethi uJesu nifuza uyihlo uSathane waba ngumbulali wasekuqaleni. Bayabulala abantu ngokuqamba amanga. Awunabazali nje wawuqamba amanga, phuma ngewindi, wenze ngathi ulele, ubeka ingubo engenze ngathi isiqu sakho. Nomqamba amanga uthi uyofunda noma uthi uye endaweni ethile, kanti uyazi ukuthi esokeni noma uye entombini. Ngenisa intombi ebusuku ekhaya belela abazali, kade wababulala. Dinga ukuzivuma leso sono. Isivume. Hayi ufuna ngezulwini wena. Size wamdala wangaka awukazi uyivuma isono. Ihlazo leli. Kodwa kunalo ithuba. Lahlana amanga, nikhuluma iqiniso, lo nalo nomakhelwane wakhe. Lokhu singamalungu omunye komunye. Thukuthelani ningoni ilanga malingashoni nisathukuthele. Ningamniki uSathane indawo. Owebaya angabeseba, kepha kunalokho akhuthala asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. Bengikhuluma-ke ngokukhuthala. Sikhuluma ngokukhuthala zaze safika enkonzweni yokwaba ebesikhuluma ngayizolo. Kodwa nje owebayo angabeseba, kepha kunalokho akhuthala asebenze okuhle ngezandla zakhe kuze abe nokokwabela osweleyo. Verse 29. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinyizwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo. Nezwa lo ndaba alingaphumi izwi elibolileyo emlonyeni. Elibolile yileli elingalungele ukwakha. Elibolile yileli eliyinhlamba. Elibolile yileli elibhinqayo. Yabona ukubhinqa, ukubhuqa. Bangaki ubabhuqa? Ubabhuqa. Khuluma umuntu ugekele uzungeze ngathi awukhulumi naye. Uyibeka indaba umeqisela kanti utshela yena. Isono phambi kaNkulunkulu. Isono leso. Akukaphumi nalenye izwi elibolile kuwe. Musukhuluma ngathi udilike weni, dilike entabeni. Khuluma ube mnene, ube nesihawu, ube nomusa, kube ilungelo ukwakha izwi lakho kwabezwayo. Owebayo angabeseba. Makungaphumi nalinye emlonyeni wenu izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungelo ukwakha njengokuswelekileyo.
ukuthi kuswelekeni kulomuntu umoya ongcwele wazi. Ingakho kuyi-challenge ukuthi umzalwane nomzalwane makabe nomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uyazi ukuthi yini eswelekile ukuthi uyikhulume manje, busuyayikhuluma bese yamakha omunye umuntu. Ngethemba ukuzwa abantu befakaza bekubeka bethi yazi ukuthi ubaba uNsibande ukhulume lento ebengithi ngisazoyibuza. Ubaba uNsibande benginombuzo vele uphendula. Awuphendulwa yimina. Mina ngazi angikwazi ukufunda ingqondo zabantu. Umoya kaNkulunkulu kusho ukuthi ngikhuluma izwi elidingekayo ngaleso sikhathi kulabo bantu. Khuluma izwi njengokuswelekileyo, njengokudingekayo. Owebaya ngabeseba kunalokho akhuthala asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokokwabela osweleyo. So kuyamabele osweleyo okuphathekayo. Nangokukhuluma kwakho mabele osweleyo. Khuluma lento ezomakha. Khuluma lento ayidingayo ube ungazange wazi ukuthi unayiphi inkinga. Engazange akutshele inkinga yakhe. Kodwa uvele uhlale phezu kwendaba. Noma umthumelele ivesi elimakhayo njengokuswelekile azathi awu yazi ngiyambonga uNkulunkulu. Ukhulumile ngawe, ungiphendulile ngawe, ungiduduzile ngawe, ungakhile ngawe. Wena ubungazi ulalele leli phimbo elithi thumela uSibani leli vesi. Kwesinye isikhathi athi uNkulunkulu umkhulekele. Iphutha elikhulu esilenzayo uyotshela umuntu ukuthi siyamkhulekela. Ungamtsheli umuntu ukuthi uyamkhulekela. Iphutha lelo. Ngoba umephutha uNkulunkulu uma umtshela ukuthi uyamkhulekela. Uzosale ngena uNkulunkulu. Ungamtsheli umuntu ukuthi uyamkhulekela. Futhi mase uphendulile umkhuleko wakho uNkulunkulu jabule musumtshela ukuthi kade ngikukhulekela yikho sekunje. Ngoba uzomangala ukuthi mhlawumbe akuwona wakho ophenduliwe. Nabanye bebemkhulekela. Wena ngoba uthanda ukuziphakamisa uzothotshiswa. Musumtshela umuntu ukuthi kade umkhulekela. Musumkhulekela umuntu umtshele, mkhulekele esithe. Khona uzobusiswa. Funda uJob 42 verse 10. uNkulunkulu wambusisa uJob lapho ekhulekela abangani bakhe. Wazibuyisa zonke izinto waziphinda kabili. Ngakho-ke mntaka baba, musususa isibusiso ngokutshela umuntu ukuthi uyamkhulekela. Musususa isibusiso ngokuthi uNkulunkulu uthe wena mkhulekele. Mkhulekele bese uyathula. Musukumtshela. Umkhulekele nje ubone uNkulunkulu akazokubusisa yini. Ngakho-ke makungaphumi nangengozi emlonyeni wakho izwi elibolileyo. Ikhulume nje into ekhuba omunye umzalwane. Ngayenzi leyo nto, musumbhuqa, musumbhinqa, musuhleba. Ngoba naye lo hleba kuye yebo niyahlehla niyahleka niphuza itiye kumnandi but at the end of the day musuhambile uyalimala kodwa azwangihlebisa uSibanibani. Wazwangihlebisa uSibanibani. Uma senibanje ukuthi benihleba seniyaphikisana wena othe hayi akuwena akumina wena yayibona nje lo nto umzalwane njalo loyo umntwana kaNkulunkulu loyo. Hayi bazalwana ke sihambeni ngobungcwele simkhonze uNkulunkulu musuzigaqa ezindabeni ongezona ezakho. Uma umuntu efika kuwe ezokuhlebisa mtshele nje uSibanibani asuphatha amagama abantu. Uma uqhubeka ngizomtshela uSibanibani uzoyiphinda lento oyisho phambi kwakhe. Uzokugwema lo muntu engaphinde eze kuwe. Uzokuthuthelela kuhle kodwa uphulile umphefumulo wakhe esihogweni umelalela. Mayingalaleli usunika uJesu into azomahlulela ngayo. Usho njalo John chapter 12 verse 42. Is it 42 or 24? Angisakhumbuli ngixolele. Kodwa John chapter 12 uthi uJesu angisayi kunahlulela izwi engilikhulume kini ilona elizonahlulela. So uma umtshela umuntu into whether uyayithatha noma akayithathi ususiza uJesu uzokwazi ukumahlulela. uJohn 12 verse 48 lithi ongalayo engawamukela amazwi wami unomahlulelayo. Izwi engalikhulumayo ilona eliyakumahlulela ngosuku lokugcina. Yabona le nkonzo le oyilalele manje izokuhlulela ngosuku lokugcina. Nezinye inkonzo ke wazi attenda
kukhuluma abanye abefundisi. Akukhathalisekile lo mfundisi unjani phambi kobuso bakho, kodwa izwi alikhulumile lizokwahlulela. Ngakho kusemqoka ukuthi sibe ngabantu abenza izwi. Makungaphumi emlonyeni wenu nalenye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungela ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ilokho esikucelayo nesikudingayo. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu Inkosi. Baba nomusa, uNkulunkulu wethu nothando, siyabonga kakhulu ngenkonzo osusinikeze yona, ngezwi esesilizwile. Ngiyakhuleka ukuba usenze sibe ngabalenzayo, silalele silenze. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Busisa-ke Nkosi kube yilona loyo lalele, itshaleke imbewu ikhule, ukuze kugcineni kosuku lapho iphela impilo yethu sibe nesibindi sokuthi ngiligijimile ibanga ngaliqeda, ngigcinile ukukholwa, ngikulwile kulokuhle, singene ezulwini ngamasango, simukele umqhele wokulunga osibekele wona. Siyabonga ngoJesu Kristu Inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Singakhohlwa Nkosi, bantwana bakho basuke eCape Town sebesendleleni already, bagcina ubalondoloze ubabiyele ngoJesu Kristu Inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, dumo lonke lungolwakhe, uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande, uyavalelisa.